It's Mega Grace Sound Vuma FM. It's exactly 8 minutes before Linda the Game Demand Gabriel Sithole and Pin DK ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Sengiyavala ekseni bamba before uqale usuku lwakho namhlanje umhla 18 January 2022. Ngicela ukukhuluma nawe namhlanje, ngicela ukukhuluma nomuntu olimele, ngicela ukukhuluma nomuntu owophayo enhlizweni, ngicela ukukhuluma nomuntu ohlukumezekile, ngicela ukukhuluma nomuntu ogilekile empilweni namhlanje, ngicela ukukhuluma nomuntu osefuna nokulahla ithemba. Ngicela ukukhuluma nawe namhlanje ekseni ngibuyisa ithemba, iqinise namhlanje ekseni. Ngicela ukukhuluma nje into emfishane nje into ejwayelekile ukuthi life goes on, impilo iyaqhubeka. Life goes on. Kuyenzeka kwesinye isikhathi kube khona abantu empilweni yethu kade sibathembile, sitshele ukuthi bayikho konke kuthina, sitshele ukuthi bayikhona konke sikudingayo, sitshele ukuthi bayimthandazo yethu ephendulwe uNkulunkulu. Bephenduke labo bantu besishiye, kuphenduke labo bantu besigile, labo bantu kube yibona bazoletha ubuhlungu empilweni yethu. Kwesinye isikhathi size sitshele ukuthi ngoba laba bantu sebenza izinto ezithile empilweni yethu, so manje impilo yethu isemile ngeke isaqhubeka. Ngikutshela namhlanje ekseni ukuthi life goes on. Impilo iyaqhubeka noma bekhona noma bengasekho. Labantu noma bengabakhona empilweni yakho noma bengakushiya, lokho akuyimisa impilo ukuthi ingaqhubeki. uNkulunkulu uNkulunkulu futhi usahlele ehlalweni sobukhosi. Noma ngabe yini eyenzakalile empilweni yakho, noma khona abantu abakushiyile, noma khona abantu abakudayisile, noma khona abantu abakubetrayile, mhlawumbe khona umuntu obuyitshela ukuthi uyena oyithemba lakho lokugcina, wakwenza into obungayitshela ukuthi bingenziwa nguye empilweni yakho. Manje usuyitshela ukuthi ayikho into siyoba yiyo ngoba akasekho empilweni yakho. Namhlanje kuseni ngicela uqale phansi wazi ukuthi impilo iyaqhubeka noma labo bantu bengasekho. Impilo iyaqhubeka noma lezi zinto kade uyifuna zingakafika empilweni yakho, kodwa life goes on and life must go on. Mayiqhubeka impilo noma sebekushiyile noma sebekudelile. Khona omunye nje impilo yakhe yavele yama ngoba khona relationship eyavele yaphela naye engazi ukuthi yaphela kanjani. Khona omunye impilo yakhe nje sivele yama ngoba kunabantu abakhuluma izinto ezithile kuye, naye akasazi ukuthi yini okumele ayenze ngoba kunabantu nje abakhuluma izinto ezithile. Omunye impilo yakhe sivele yama ngoba walahlekelwa umsebenzi, omele ngathi manje ayikho into akazoba yiye ngoba income ayisekho nesalary ayisekho. Ngicela ukuphaphamisa namhlanje kuseni impilo iyaqhubeka. Ngicela uphinde uvuke futhi, uphinde uzame futhi. Abanye sebaze ba give up nanokuthumela ama CV ngoba bayathumela amaphendulwa. Ababizwa kuma interview bayitshela ukuthi hayi sikuthi impilo yami lenga ngidelele yona, kusiyona impilo ebudelele yona leyo. Impilo iyaqhubeka. Ngicela uvuke namhlanje ekseni, uphinde uzame futhi, ubone ukuthi uNkulunkulu akukho yena akazokwenza empilweni yakho. Omunye wayeselotsholo kavele kwaphela kanjalo, bayambuza nasesonto ukuthi awukwenzakalani ngeengagement yakhe, akanazi nezimpendulo. Omunye sesaba ngisho nokuya esontweni ngenxa ukuthi khona izinto ezenzeka wagileka. Omunye usaba nokuphumela phandle ngenxa ukuthi izinto ezenzekile empilweni yakhe nakazi nokuthi uzoqala achaze athini ngoba zibhlungu zinzima izinto ezenzekile empilweni yakhe. Ngicela ukuthi usukume namhlanje uyibheke emehlweni uthi lalela la Phumlani, impilo iyaqhubeka. Ngiyakhohlwa izolo lami, ngiluleko ngaphambili, ngiyakhohlwa ngasemumva, ngiyaqala kabusha manje. Impilo iyaqhubeka ayimile. Mhlawumbe uthola ama rejection, urejectiwe, wa decline nasesikoleni. Mhlawumbe omunye uthe uyazama ukuapply, bamtshela ukuthi i-application yakho was unsuccessful. Kodwa impilo isaqhubeka. Ngicela uvuke uyitshele namhlanje uthi impilo iyaqhubeka noma kunje. Noma izimo zinje emsebenzini kodwa yona impilo iyaqhubeka. Ngicela uphile. Uvuke namhlanje ugeze ube muhle, uphathe isikhwama, uqonde edrobheni uyongena uyophuza iti, noma ungangena nje ucela amanzi anelemon kuphela nje kuphele e-restaurant ngoba impilo iyaqhubeka. Ungavumi ukuyivalela endlini ungaze ucabange nokuyibulala. Impilo iyaqhubeka noma izinto zingenzeki ngendlela ofisa ngayo. Vuka namhlanje ushaye makeup yakho, wenze neshi uvele ugqoke, ushaye iCrocs lakho uhambe uyikhiphe ngoba impilo iyaqhubeka. Ungavumi ukubukeka njengesimo sakho, ungavumi ukubukeka njengemhlungu odlula kuyona. Impilo iyaqhubeka. This is Mega Grace Sound Vuma FM. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.